nikubona kubusa ngaphezulu befuna bekuphuma ngezansi esingazi ke mhlawumbe ukuthi esibhedlela abazange nibayicheck babone ukuthi khona ongahambi kahle kwaphinda kumfethi bayihlinza ke ingane kwathola ukuthi kuningi sicheckwa ke manje ongaphele kuyona ngathi nephapha elilodwa nenso khona engadonsi kahle so ke nanga umntana sihamba naye inkinga ebhlungu ukuthi ke useyahlupa esikoleni izingane ziyamcwasa hawu ngokuthi njengamanje imizwa after sehlinziwe yokuthi mangabe efuna ukuyikhulula akanayo imizwa. Okay. So ke ingane yes izingane zethu unephunga engicabanga ukuthi ngalokho kubalekile ukuthi njengohulumeni wethu especially ezikoleni uma kuzobhaliswa kubuza kubazali ukuthi khona ingane ukuze kuzokwazi ukuthi kwenziwe ama awarenesses ezinganeni ngoba icase yakhe nje ngikhumbuza khona icase esiyenzayo enye yomfana naniyezi onesipho esingesikantando naye ucwaswa izingane esikoleni. Mhlambe umama ngoba ukhona uMamthembelihle Mahlaba dadewethu asikubingelele emsakazweni Ukhozi FM. Ngiyanibingelela abasakazi bokhozi FM. Uthi kusondela nje kancane ma. Ngiyanibingelela abasakazi bokhozi FM. Yeah, usethe ukuyibeka kancane umuntu indaba. Mhlambe uzongasinika kancane nje isithombe mhla ngosuku mhla uyoteta umntwana mhlambe sakho ukuthi kwenzakalani. Yebo ngabeletha umntwana ngimbelethela eHlengisizwe Clinic enkulu yaseMasteli operator izinto eziningi kubeletha ngabala ukubelethisa basebenza nje ngokuzikhanda bayiclinic enkulu yethu yaseMasteli so ngabeletha uma ngibeletha kuyona ngathola umntwana mangimthola umntwana ngamthola nje kahle ngabeletha kahle kubanga khona inkinga ekubeletheni kwami kwaze kwabe ngiya discharge ngiyahamba ngekhaya ukuthi ke phela uma ngabe umama usukujabulile ukuthi uthola umntwana nje nawe uhappy nokuthi usukhululekile ngithe mangifika ke nomntwana ekhaya sahlala ngicanga ukuthi kwadlula nje u2 days sambuka sinomama umntwana ukuthi ngeke lo mntwana lo akekho normal manje njengoba kade ngimbelethile futhi izinto eziningi azenzeki kuyena okunjengokuyikhulula nokuthi ke saba nalento ukuthi okusho ukuthi umntwana mhlambe usongelekile ngoba phela kuyenzeka mhlambe umntwana songeleke uma ngabe ezelwe so uma ngabe ke sengimthatha ngibuka ngakusasa umama ethi angiphuthume ngiye khona futhi eclinic eHlengisizwe bafika futhi eclinic eHlengisizwe bangishayela iambulance okuyila yangithatha ke khona iambulance yangisa eSt Mary's isibhedlela Maranhill la kukhona ke ngathola khona udokotela uDr Kenda owakuyena owaapprove ukuthi umntwana akanayo indawo toilet wasise eseshayela ke ambulance naye wasidlulisela Albert Luthuli because bathi ku critical kakhulu bona abadili nama cases nje futhi abakazi bawabone so sadlulele Albert nokuyila khona ke safika khona kwatholakala ukuthi umntwana akukona kodwa lokho ukuthi indawo yokutoilet akanayo kodwa kuningi okunye angenakho futhi bathola ini mhlawumbe uma ukuthi ungafisa ukukhuluma ngakho udokotela nje wathi bamechecka wathola ukuthi sekuyingakusasa ke sesilalile ngakusasa bathola ukuthi nena unento eyodwa inhliziyo yakhe inembobo into yakhe yaka right yaka left wangichazela njengezambane wathi intshwamile njengezambane so wathi ayikho right kodwa basazoyicheck ukuthi enze njani wayesethi inhliziyo inembobo inhliziyo yakhe inembobo kwazoba itotolozi yakhe yayingaphakathi nayo konke nama testis kwakuvele nje kancane nje indawo yokuthi nje akhipha umchamo nje kuphela then lapha phansi kobhozo okuwukuthi ngicabanga ukuthi odokotela mhlambe bayitshela ukuthi mhlambe into ezoba right phansi kobhozo unobhozo abathathu endaweni onyaweni lo la ka right bawu3 bahlangene ngalala babukugcina nalaba bangala bahlukene futhi bawu3 usho ukuthi una 6 onyaweni la ka right mase kwenzeke konke lokho kwasekuthiwa kuzokwenziwani wena njengomzali nengane nesibhedlela kwathiwa kusuka manje ke njengoba sesithole yonke lemphumela ikuphi okulandelayo babe sebemlungisa kumntwana eAlbert Luthuli angifuna uqamba manje ngisebenze kakhulu eAlbert Luthuli phezukwempilo yakhe nokuba uyaphila ngiyambonga uNkulunkulu ikakhulukazi ke ekhaya sinkonzo yamaNazaretha sikholelwa kakhulu eMnazaretheni
sihambile nje kakhulu isibhedlela umntwana ke eqiqa khona bagcine bemvula because ezelwe wayesebenzisa ucolostome because odokotela bathi ngeke asakwazi ukuthi enena bamvule ngemumva kodwa kube bekade kuyimi emergency ukuthi babone onesi same time bengibelethisa bebezokwazi ukuthi bamvule same time ngemumva so abagcina bangamvula ke ngemumva bamvula la eceleni iswini wasebenzisa icolostome for 2.5 years. Mhlambe mlalelo because FM ekhuluma ngecolostome ukhuluma ngesikhwanyana leso kuyisona esiqoqa wonke udoti emzimbeni nje wonke udoti uphumele kulesi sikhwanyana ungaqhubeka manje usebenzise ke leyo colostome ke leyo uma isebenzisa icolostome kwaze kwaba una 2 years bekungekho ke lula ekusebenziseni kwakhe icolostome ngoba uye wakhula waba umntwana ukwazi ukuthi futhi ayihambele uthola ukuthi useyayikhumula usenginika yona akasayifuni lento kodwa ke ngokulekelela lo dokotela ke baye bangisiza bamkhumula ke senu 2.5 years. Ama operation ke awawenzile uyenzile ke operation le ukuthi bamvule inqeni wagcina ke sekwazi ukuthi ayikhulule ngemumva okuyimpilo yakhe ke enzima ke menza ukuthi kube nzima ke yokuthi azikhulule ngemumva ngithi ngangcono mhlawumbe ukuba uqhubeka nayo icolostome ngoba leyo ukuzikhulula ngemumva iyona enzima kunayo yonke ngoba yakhe normal kunokwenzeka ukuthi angazizwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyazingcolisa kunokudla othi umphakela kona ekhaya uthola ukuthi kumkhiphisa ngesisu uzibuza uziphendula ukuthi ngoba ukudla okright nje lokhu akuyona mhlambe njenganobhontshisi obhontshisi abakhiphisana ngezisu namakabishi but yena ukakhisha ngisho na inyama yenkukhu nipheka inyama yenkukhu imkhiphise ngesisu bahamba ke sebemvulile ke sekunjalo bamlungisa futhi netotolozi yakhe bamhlinza futhi nekuyona okuwukuthi nje kuze kube manje behleze buza ukuthi mama mina ngisokanini kanti sithi ngeke uzukwazi wena ukuthi usoke bakusoke esibhedlela ngoba bese singamtsheli icondition yakhe yonke ukuthi kwenzakalani so bamhlinzile ke lapho ke kwitotolozi kabili uhlinzo kabili ube urelease waba ufistula so kwaphinda futhi kwathiwa into yakhe nayo kufanele ikhishe le yodwa yaka left ngoba izothelela le enye ukuthi ibole baye bayikhipha ke into njengamanje nje uphila nento eyodwa. Yaboza ngiyazi ukuthi sisazophinde sikhulume futhi nabo omnyango sizwe ukuthi bona ngamhlambe bathini emthiya usazoya khona mhlambe nje ngakwelami iside ngakayila kumthiya ukuthi njengamanje isimo sinjani uma nizothatha uhambo anibi nezinselelo ezithile mhlambe la ukuthi khona niseteksini zonke lezo iziphi nje inselelo ngenze mhlambe umlaleli esekhaya nozo ngaqhamuka nosizo oluthile akwazi ukuba nesithombe. Akayena ke umntwana okhonze nokuhamba nje ukuthi ahambe umntwana nje okhonze ukuthi ahlale ekhaya ngenxa yesimo sakhe ngoba uyazazi ukuthi uphila empilweni uma ngabe sizohamba njengamanje nje besila ke kuphoqeleka ukuthi hamba uye toilet iqala ekseni masohamba then emva kwalokho ukudla akakuthinti ngoba suke senzele ukuthi angazoneli endleleni. Mina ngiyabonga ukhawe ngithi ukhawe kasiya mfowethu use ku grade 10 grade 10 mfana hayi isiphi ifundo oyithanda esikoleni kakhulu nje ubona ukuthi ayilesi hayi ngiyasithanda ke lesi ya ngithanda history uthanda history yakho okay uyathanda ukwazi ngomlando yonke into leyo kwi-sport isiphi nje oyubona ngiyasithanda lesi sport lesi ibhola lenyama uthanda ibhola uba umthanda kakhulu umdlalo webhola ikakhulukazi kubadlali bebhola ngithanda uMessi uthanda Lionel Messi okay hayi no vele phela umkoro wamagoli hayi indaba okudlala mthi uyayibona ngithi yo madod esikoleni nigqoka uniform enjani inobo blue uyayithanda uniform yakhe esikoleni ngihlezi nje uyileyo nto nje uyapolisha kodwa hey phela nabo ngikambe ngiyanaza nipolisha hayi cha uyapolisha okay mthi uyabona ukuthi insizwa nje eyakude kakhulu ngempilo futhi nje hayi konke lokho kuzodlula mthi kuzodlula kanjani uthanda i-position oyidlalayo lapha ngalisenta udlalisa bakusaba uyafisa ukuthi uqhubeke udlala ibhola nje usuqedile so nje simba ukuthi usuqedile iphi team la eMzansi ofisa uyidlalela Orlando Pirates yazi sesitsika la hayi yabona ibhaka leli man angazi ukuthi singathini kuwena kodwa uanti nomalume nabaleli Bokhozi FM bakuqala nje bakuthanda yazi and futhi akulona iphutha lakho ukuthi kulesimo esinjengalesi
ngiyazi balalela abanye abadado nabanye abangafunda esikoleni sakho lento yokuthi bekufuna ukukuhleka ukuthi kwenzakalani isimo njengalesi oqala wofunda nje ukwazi ukuthi awunayo control phekwa lento lena ayona into mhlawumbe engathi yenziwe uwe ozovuka kusasa uthi ngiyishintsha yenzeke kunalokho nje zokuthandazisa nathi ukuthi uNkulunkulu akunika amandla uqine and engikwaziyo awukuyona iphikutha uNkulunkulu lokho kufanele ukwazi lokho and two abaningi babo bebemnyango weoffice lakho bezofuna umsebenzi ngoba behleka manje ngoba uNkulunkulu namaphupho anomcabango emihle ngawe konke lokucabanga wonke lama position washo ebhola nani kuzokwenzeka masithemba yena mhlawumbe before Rozo umntwana wami umntwana osehlala ngokungaphili kahle inkinga enkulu engibhekene nayo ukuthi kunokwenzeka ukuthi uyavuka ngezinye insuku athi mama kuvumukile lutho athi ngikhathele kuba ukuthi uyalala nje kanjalo mhlawumbe uthi uzophaphama mhlawumbe noma ingabe uthi uyimi lokusile nje ulele enkulu kakhulu kunazo zonke inkinga nengihlukumezayo njengamanje ukuthi uzoba indoda enjani engakwazi ukuzizwa uma ngabe ikhulula iyona nto engiphatha kabi kunazo zonke izinto eyikhona nokuthi ngiyafisa ukuthi odokotela baphinde balandelele ukuthi since ayenembobo enhlizweni sekunjani manje ngoba lento yakhe yokukhathala angiyazi ukuthi iqhamukapi and okunye since awumdlalo webhola uyathanda kakhulu ibhola sports sebhola onganguba ngize ngicine ngimnqabela ngenxa ukuthi ukule condition yokuthi ayebholeni ngezinye izinsuku so ngiyacela nje ukuthi mhlambe laba banamandla abazokwazi ukuthi balekelele isimoni sempilo yakhe ikakhulukazi ngikhalela impilo yakhe ukuthi aphile ngoba ngiyambona ukuthi umntwana ohlakaniphile futhi ngiyambona ukuthi umntwana engazi ukuthi unekusasa eliqhakazile phezulu kwesimo akakusona ngangibona futhi ukuthi ngeke umhlongo ubuya ngiqedela udaba nawe ubaba ngani ukhona ubaba wakhe supportive noma engekho supportive but yena ukhona siyaxhumana naye okay.